Okay, sanibonani ngiyanibingelela ke namhlanje siselect TV Africa updates kama nami ngusinenhlahla ngumbali ngumampanza. Okay, namhlanje ke sivukeke la enkundleni zokuxhumana abantu ke bengawuvali imlomo ngowesifazane ke wakhona lapha ya eAmerica African American ohlala eAtlanta eUnited States igama lakhe nguRolanda Rochelle. Yes, uyi-brand ambassador aphinde abe ngummeli aphinde futhi ke enze ezinye nje izinto eziningi. Wazalwa lapha ngomhla ka5 kuApril ngo1966 una 55. Yes, una 55. Kodwa ke uma umbuka nokwenzeka abantu ke ukuthi ngempela bangawuvali umlomo ngaye mawumbuka nje ngathi ngempela ke intokazi nje esencane elako 30 kuyako 40 kanti cha impela ke una 55. Abantu abaningi ke bebefisa ukwazi ukuthi ngabe ke le ntokazi yenza kanjani ukuthi ngempela ibukeke ngalendlela ebukeka ngayo. Kanti kusecha bakithi akukho nje okutheni kodwa okubalekile nje ukuthi ke uma ukuthi ke umuntu kumele nje bakithi ukhathe down i-stress empilweni yakho. So nje i-stress makube yinto oqhelelana nayo, uhlale kakhulu uhydrated, kubalekile futhi kubalekile futhi ukuthi ke uzivocavoce, ulale ngokwanele, uthe nje ngezinye insuku nje kumele ujwayeze nje ukuthi uyitreat ngeglass of red wine kabili noma kanye ngosuku, udle kakhulu ke nama-veg nama fruits. So ingadi mele kube into nje impela osondelene nayo, uyijwayeze nje bakithi impilo engcono ukuze ke ngempela uthe nje akukho okutheni noma ongakanani. Cha, bamthandile ke ngempela abantu sithembe ukuthi nawe nje mawumbona uyabona ukuthi cha ngempela kukhona lokhu akwenzayo. Masiqhubela kaphambili ke kulonyaka sibheke kuwona ama-2021 People's Choice Awards azobe USA nge-7 December, kanti ke azobe sephinda ngomhla ka8 December azobonakala ke ku-entertainment. Lama awards ke ahlanganisa ke osaziwayo baphesheya nabakulele okuyinhloso ke yawo ukuthi ke ukubungaza nje imisebenzi yosaziwayo basamazweni ahlukene omhlaba. Kanti kulonyaka ke nathi ke sinabo osaziwayo abasuka khona la kwelakithi eNingizimu Afrika. Osibala khona ke uLasizwe Dambuza, uBoyithi Thula, uMehlali Ndamase no Ramabulana. Ibona ke ngempela ke abathe bayahamba ke kulonyaka, kanti ke sike sababona naseminyaka emedlule abaculi abafanayo no AKA behamba bosimela noBonang Matheba. Sathemba ukuthi nakulonyaka bakithi kukhona esizokuthola bazohamba kahle, sithi nje sibafisela inhlahla. Kanti ke futhi ke siphutheleke udaba la lentokazi enhle enetalent enekhona lesimangaliso umsakazi ke woKhozi Ephraim igama lakhe uPhindi Phewa, bamazi kakhulu ngoPhindi Phi. Uphinde ke abe umculo wesigospel okusanda futhi nakuhlabana ngendodo yakhe yokuqala kuma Independent National Gospel Music Awards, nala athole khona i-award yokuba yi-best gospel presenter ngohlelo lwakhe alwenza khona lapha emsakazweni uKhozi FM ulibo lokuqala. Lentokazi ke enekhona leyisimanga isingene nakwezokulingisa njengoba ke evela kumdlalo iDurban Gen odlala lapha ku-eTV njalo ngo6:30 yes kuya ku7 Monday to Friday. Udlala ke lapha indawo kantombi, kanti ke ngempela kuthola ukugxekwa kakhulu enkundleni zokuxhumana. Kanti ke uthe cha bakithi cha abantu impela ke kumele baqonde futhi ke bazi ukuthi ke uyalingisa. Usimpela samele ke sifakelwe isikole singabantu ukuthi kanti kuyini ukulingisa. Ushilo ukuthi impela ke ubonile kodwa futhi ke uyakuziba abakushoyo ngoba uyazi ukuthi abaqondi abantu abaningi ukuthi ngabe kuyini ukulungisa. Uqhubeke wathi ke uyakuthanda ukulungisa futhi ke uyakubona ke ukuthi ngoba engene nje kulolu hlelo kuzonyusa ke amathuba akhe ukuthi ke akhule kulomkhakha. Kanti ke futhi lentokazi singaphinda futhi silindele ngoba iphinde yaqokwa futhi ngalo uhlelo lwayo olufanayo ulibo lokuqala kuma Crown Gospel Awards kuyo futhi i-best
Gospel Show. Siyathemba ukuthi nkosami konke kuzohamba kahle. Sikuvusela ke okuhle. Kanti ke izona ke besikuphathele zona namhlanje. Siyacela ke ukuthi uhambe ulike, uphinde usubscribe, uphinde ke futhi ucomment, uveza nje umbono wakho lapha ya ku section yama comments. Yikho ke esikuphathele khona. Sibonane ngesikhathi silandelayo. Igama lami nguSinenhlahla nguMampanza Mchunu. Bye.